lento owayenze ukungidlwengula iyangilimaza kakhulu opa, and uyazi ukuthi umndeni wabizwa wakhuluma. Linda ungangena emlomeni ngoba wazi kahle ukuthi yonke leyo nto leyo wayenza. Ungaloku ungena emlomeni, bengafuni ukukubiza ngegama kodwa ufuna ukuthi ngize ngibize ngegama ngisho uzozwakala ukuthi ngithi mina kuwe yonke lento wayenza iyangilimaza because angazi ukuthi wawuyenzelani. Manje ngifuna ukukubuza imibuzo opa. Uyazi ukuthi umndeni wabizwa wahlala phansi wawulokhu ukhekheleza, ukwazi uzuvuma, ukwazi uzuxolise kimi. Namanje ngisayibuza ukuthi kahlahlwa ukwenzelani. Ngicela ukuthi ungiphendule nje ukuthi yini ayikwenzisa lento opa, ngase ngikwazi isikhathi eside, ngihlale nawe isikhathi eside. Yini yenza ukuthi ngale lala ngicabanga ukuthi wena ulale nami? Yabona mina angi-understand ukuthi noma mhlawumbe unenkinga nami, mina nawe sasikhulumile, sakhuluma, wafika uCobreksini wathi wena manje ukuthi manje masuqala phansi futhi uthi ngakudlemula futhi ngoba lento washo ukuthi wayitshela uCobra ngoba la Cobra wayekushaya. Ufiqala phansi kwenzenjani manje? Uyabona ukuthi usaqhubeka ukuthi uqamba manga. Uyakhumbula ukuthi wafika ungakhuluma manga, asekho isidingo sokuthi uqamba manga. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Kumafavuke njengete ngabani isamba nesamba ungosangalala maqedo lala bafoza nokho nje isikhundla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhofo oyiphayi madekeni oyishasa nkentela. Ngiyabingelela le iNethezeka TV kade sithi uphila kanjani. Kukhona ke usisi osibhalele nakuba esuka eMpumalanga province sinaye la eGoli kaNdongazi yathu manyama ipheli kuphela amazinyo endoda. Sizokhuluma naye ethule istory sakhe njengamanje ukusime kanjani. Emva kalokho masiyabuka ukuthi uzosizakala kanjani kulona lolu daba. Nkosazane angikubingelele ngikwamukele kwiNethezeka TV. Ngiyabingelela eNethezeka TV, igama lami uThobile. Ngibhalele ukuthi kunobhuti ngo-2022 mangicabanga ngathi wawusuphakathi nendawo nyana. Umfowabo baba boy behlala naye nje isikhathi eside, sihlalile isikhathi eside, mina bengipheka sidle ndawonye, sihlukane ngokulala eye kwisakhe istrati. Ngelinye ilanga baba boy engene night wafika adakiwe wakokoda umuntu osezokudla, ngangilele nomntwana. Wathi makokoda ngamvulela cause wayethe uzokudla njengenjwayelo vele bese ngihlale nabo isikhathi eside. Ngamvulela wathi wangena wavala umnyango. Ngambuza wathi uzophaka, wahlala wasethi ucela ngimlalise, isikhiya asikho. Washo njalo ngoba ngathi bekahlala nobaba omkhulu futhi should bebe about 3 vele. Okay. Emva kwalokho ke hayi walokho engibamba ngimbuza ukuthi ufunani, engilwisa ke hayi ngamlwisa ke ngoba wayedakiwe, ngazama kakhulu. Kunomfana oyi1 wayewazi wonke connection ngoba ama room bekazi ukuthi laba abekho ubani ukuphi inyanga yayiphelile. Besele nomfana oyi1 owathina bewuza umsindo makafika eminyango ezokuyi voice yalo bhuti abona ngathi ayikho into angangenza yona. Emva kwalokho ke hayi ngagcina ngingasakhona ukumlwisa cause ngikhathele nomntwana wayekhala. Nomntwana wabekhala ubusuku bonke, umntwana angaleli, ngizama ukumlwisa and ngangifasa ithawula. Wagcina enqobile ngabo 4. So manje ngifuna ukuthi ngikhulume naye cause ngayi kovula i-case. Ngathi mangivula i-case kwathiwe police station akuyokhulunyiswana cause umndeni mhlambe kukhona isolution engaphuma. Okay, ubaba boy ngamtshela ke vele ngendlela engibuka ngayo ngathi into eyayiplaniwe, anginayisho. That's why manje ngidinga ukuthi ngimfonele ngikhulume naye cause ngalesikhathi kwenziwe meeting angikhonanga ukuthi bephume nesisombululo nami esingiqulisayo kanje. Wagcina engavumanga, akaxolisanga, akenzanga nje next. Manje nasemndenini ngisabuke kanje ngomuntu omubi cause basathi mhlambe yimi engayivumela izinto ekanjalo. Ngizamileke kakhulu, ngihlukanile nobaba wengane yami ngesimo sakhe. Ngangibona ukuthi uma siloku siqhubeka sithandana bengitshela ukuthi mangihlukana naye kuzoba ngizophola mina kuma ngihlukanisa nomndeni wakubo, ngingamikisa umntwana because vele angisenzi nje next manje. Okay, ngibonile angipholi, ngiyadinga ukukhuluma naye kakhulu ukuthi nje ngicela ukuthi ningifonelise yena ngikhulume naye ngimbuza ukuthi kwenzakalani, wayenza le yanto because bese siside isikhathi ngihlala nabo, bese siside kakhulu. Baba boy amshobe nginabo 4 years 5 years ngithandana naye, nasekhaya kubo bengihlala naye, nalaphezulu embale enhle ngihlale naye, kodwa ekugcineni wagcina engenze kanje yangaleli yalanga. Angimazi ukuthi bekahloseni. And umama wakhe masimfonela mangimtshela baba boy, umama wakhe impendulo zakhe naye ngibona ngathi bekalazi lo daba ngazi. Kodwa impendulo yakhe akathukanga.
mabo baba boy mayemfonela amtshela ukuthi yazi opa wenza ukuthi nokuthi wavele wathi nje nike nimbophise akathukanga nje wathi nje nike nimbophise manimbophisa wena ungabuyi la kuze uopa aphume ejele uhlale nalowo critic okay ngasekhaya umama ke umuntu ke vele nje oyisabelayo wavele wathi ngambophisi uyesaba ucabangela ingane yami ukuthi bazosuka baqeda ufakazi nami vele engangisesendlungini abantu abambe ngamawele kwashona oyi1 bese bekhulile nje bengabafana bethu wathi makushona loyi1 ukuze ngihlale nabemba lenhle ngangizama ukuthi sikhulise lono baba boy azaqina isikhala bese ngikwazi ukuhamba na ngekhaya okay ngagcina ngizwe kanjani ngenziwe njalo ngifuna sibuye la ekuthenini ukuthi ke nina ngokuhlala niyazana emakhaya manazana emakhaya nabantu abanjani njengomndeni usafika khona uvakasha khona ubufika kanjani zikhona izinto ezazikhona mhlawumbe ezazikusolisa cha mangisafika khona bezingekho abantwana bengingakabi nabo angifuni uqamba mangingakakuthola umntwana ngingakamithi yonke into behamba kahle nje bengumakoti abamthandayo futhi emva kwalokho mhlambi iqale mangiqala ukuthola abantwana ngendlela ngibuka ngayo ugogo uthanda imali bekabona ingazathi ngizodla imali yomntana wakhe since senginabantwana and wesiphathi bebethu kungabafana abayithuka ngamawele oba uzubone ezongikhipha esibhedlela sasithengile impahla nobaba boy bengahlala ekhaya kithi kusemakhaya intumbane kakhulu behlala ngapha ngakuye ezongikhipha esibhedlela wangifihlela impahla yaqala lapho nje wayethusho ukuthi amawele kokuqala ngendlela engibuka ngayo amawele ke wathi la ekhaya awekho amawele azovela kanjani amawele kwangixakana lokho masikhanda umntwana sisuke sibayi2 nawe uvela nesibeletho nami ngivela nesami and amawele nami eqaleni ngangiqale ngawo shuthi into yami amawele okay wangena ezongikhipha esibhedlela engaphethe impahla wayeyifihlile shuthi wayefuna ukubona ngabantwana kuqala and loyi1 ufana naye loyi1 ngathi wambekisa ngezandla because mayiseyikhuluma sethi hey ukhona umunye umuntu owayezomgiyabo wayesebekisa ngabona ukuthi usho kimi naye nakho impahla bekayifihlile and ingane beyiphuma nalezi zandla lezi shuthi bekafihlele kona ukuthi akathembi yaqala lapho ke lento okunye nje beba right bebengithanda ngakabi nabantwana ngathi inkinga isemalini okay umfowabo kababa kaBoy ungakanani kuyena umuntu onjani nihlale naye isikhathi esingakanani manihlala kuleso sikhathi bezengekho nje impawu zokuthi ngahle kwenzeke isimo esifanayo cha angazi kodwa nje bese ngihlale naye isikhathi eside kakhulu futhi eside kakhulu because bengivakasha ngisukela 2016 ngoba lento ezenziwa 2022 qala ukuvakasha khona ngo2016 ngoDecember beka right bekanako ukukhuluma ukuthi yo ngiyafuna yazi ungitholele umakoti nje untombi efana nawe uyintombi nje right izinto ezikanjalo wasemakhaya yabo ezama lapho ekhuluma lokho ngihleka nje ngoba phela ngabantu engihlala nabo kodwa nje ungangami yena ungangami ubaba boy yena ulama yena ubaba boy yena ungangami ngokuminyaka vele Sibuya ke kwesigameko ukwenzeka kwaso ngoba isigameko uyasho ukuthi kwenzakalani ngosuku okwenzeka ngaso isigameko nazama uhambelinda wena ubaba kaBoy ezebuye emsebenzini mefika ufika umtshela same time kuya kwakhe police station kwenzekalani yonke le ndaba yama case ama case number kwahamba kwagcinaphi hayi case number baba Boy ngamlinda vele wazi wabuya because vele lento waziwa ngoba ngabo 4 engasadakwanga utshwala sephelile nami ngasenamandla ukubonka ngilele umntwana uyakhala vele nje ngase vele sengivumile ngasena ndaba okay ubaba Boy wabuya ngangiqala nami ngasaba ukumtshela because naye umuntu uyahlukumezana naye bekangishaya izinto eziningi so benginaloko ukuthi uzophinde futhi engishaye wesi kodwa ngabona ukuthi angikhoni sengibathe ngiyambuka ubuye emsebenzini ngaba nje nakho lokho ngamtshela ukuthi yazi umfweni ngaqala ngambuza ukuthi uyabathemba abafowenu washo ukuthi uyabathemba ngase ngamtshela ukuthi yazi ufikile wenza ukuthi nokuthi emva kwalokho ke hayi wakufonela umama wakhe waphendula ngalendlela yakhe aphendula ngayo wasethi asihambise police station ikhethi simbophisa ngalesikhathi se police station wathutha lo la dihlala khona masibuye police station akasekho usehambile futhi sewuhlala kwenye indawo embalendle police station ke basimisa kanjalo umndeni wafona cause ngelanga ekwenzeka ngalo ukhona ubhuti abomdala owafika before kufika yena lo mfana lo wathumela umngani wakhe wathi kimi ucela ukuthi ngikhulume ngithi bengithukile
akangirephanga ubuzamile kodwa uhlulekile shothi mina bengididekile kanjalo okay ngathi mina angikwazi ukusho kanjalo because vele baba boy into esengimtshele yona and iyongidla ngeke ngize angazi. Okay, ngikuzwa kahle Nkosazana ngoba lento ithinta nabomthetho ekuthenini ukuthi bona udaba abalithatha ngalolu hlobo. Sengibuza ke okunye kwenzeka lesimo sifika nje akukho kuyivikela emini ethile uyabona kuye ukuthi makuya ngokuthi kiwe enkonzeni nasekamereni kuba khona lokuthi umuntu mhlawumbe beyihlosile uphethe nento yokuyivikela akwenzeka ngalokho. Wayengayiphatha into yokuyivikela wayenza nje ngendlela yenza ngayo andike nje okuyidlini baba boy ngambona ngikhandele enye into ayithenge ekhemisi wathi uW buy wafika wangiphuzisa wona endlini wathi ngiphuze wona so kwase kwabizwa leyo meeting ke yasekhaya ubaba boy akayanga ngoba wayesakwate kakhulu vele kodwa sakwazi ukwehla naye ngase mina ngihamba nosisi wami omdala ekhaya bathumela yena ukuthi sihambe kwakhulunywa nje nalapha ayikho into engayithola ingakho lento ingandluli because ngiyabona ukuthi iyangilimaza sengize sengiyaphuza bengasi umuntu ophuzayo sukela nje emncaneni bami angaze ngaphuza ekhaya nje bengazi ukuthi angiphuzi noma ngayiwapi ngiyo emcimbini ngibuya nje ngiziphilela siya esikoleni angiphuzi utshwala bengasi into yami kodwa manje inkinga ngizama ukulibazisa lengqondo ingakho ngize ngathathela serious ukuthi ake ngikhulume naye kodwa mangibona futhi ukuthi indlela akangiphenduli kahle manje sengikulindele abantu abami sebakhulile mawukuthi bawungibulala bathi bakhipha ufakazi sebomane bangibulala ngizombophisa mawukuthi akakwazi ukuxolisa namanje akaphumeli obali ukuthi wayekwenzelani sengivumela ngisenandaba. Kodwa kulungile Nkosazana so ngifuna ukuya kule kuyicase amaphoyisa awakuphi lawe nanivule kona icase nifica obani khona uxoxa nabo bani uhamba nobaba kaBoy beze bekhipha isinqumo sokuthi into yomndeni le ekubeni wena unukubeziwe yayibona isimo sikanjani nifica ubani nje epolice station angibanakanga and angisayikhumbula necase number kodwa babenginikile ubaba Boy wayesaba bathi akasali because indaba ayikho ngaye wayengikhaphile bathi bona akasali ngaphandle nami bangibizela nje kwenye indawo engaphandle lapha eMbalendle ngalivulela khona icala waseqhamuke senginika ukuthi hayi nayi case number yakho uma ukuthi anivumelani ubuye uzoqhubeka necala sizobe sesakuvulela. Okay, ngizwa kahle. So zama ke ekuthena ukuthi sikhulumisane naye lo kakhulukazi umfowabo wakhe ubaba kaBoy makwenzeka naye simthola ubaba kaBoy sizokhona ukuxoxa naye ngoba lento iyabathinta bobabili ayithinti wena wedwa naye ngoba egcineni omunye uzobaleka kakhulukazi ngeimpendulo kodwa uthola ukuthi omunye unazo impendulo eziqondile ngokomthetho ngabe siya kuma wakhe ngqo ngaphezulu kwalokho akusho ukuthi nike nimbophise manike nambophisa makuya ngokuthi uhlala ngaphakathi wathi iminyaka emingakho siphalela wa 20 years uma ehlala ngaphakathi 20 years naye ubaba kaBoy akahlale engeze ngalibeka ekhaya for 20 years njengomzali leyo nto ukuthi wayishiso yini phezulu kwesimo esikanje ebe azi ukuthi uzele wena abazukulu bakhe uyayibona into kanjalo so kubalekile ke kuthena ukuthi sifike lapho kumanje soshona kudaba olithinta kakhulukazi yena ubaba kaBoy sibheke kumfowabo ukuthi simthola kanjani sikhulume naye size udaba lonke luphelele ubaba kaBoy angithi ngisaxhumana naye ngiyakwazi ukuxhumana naye because namanje inamba yakhe lo mfana ngiyithathe kuye uyakhona ukukhuluma nami. Okay. Mbuke lapha ekhaya into esoyenza sizoshona kakhulukazi lapha kuyona inamba esiyitholile ngoba sizamile sathi imininingwane ayithole sikhulume usisi indlela ke yena esenza ukuthi simfihle bibalekile ngoba sabela isithunzi sakhe noma ihambe endaweni ezithile kuthiwa hayi nangu lo kwenze ku1 no2 no3 isimo esikanje fa umvikele umuntu ukuze kufike egcineni ingakho ebuseni simfihlile nala isebenzela khona ukuze bengamjaji nakuba emsebenzini wathi nabelungu bayayazi lo daba ngithi
Yebo umphathi wami nginakho kumxoxela. Yebo ngoba ngiyakhona ukuxoxa naye kakhulu. Nginakho kumxoxela ukuthi izinto esengidlule kuzo ziningi kakhulu and ngiyahlukumezeka. Kahle ngangithi ngifuna uqala uku-attend ama social worker ngikhulume nabo mhlambe because angisumuntu okhulumayo kona manje ukukhuluma kuyangihlula angikwazi ukukhuluma sengisizwa nje imibuzo yakho. Ukukhuluma kuyangihlula so naye benginalokuthi mhlambe mangabhekana nomuntu engingamazi ongangazi ngingakwazi ukukhuluma because osisibama ngikhona ngingamela ukuthi mabangekho ngivula ivideo iphone yami ngivula ivideo ngizivideo razi ngikhulume ngedwa yonke into ngikhale makumele ngikhale kodwa nje akungisebenzeli. Nkosazana udlule endabeni eziningi noma izinkingeni eziningi lolu nje futhi olokuthi usungene kakhulu otshwaleni ekutheni kodwa ekhaya ade bekwazi ungaphuzi ungenzi lutho nalo leyinkinga kakhulu ngoba egcineni nalo lingagcina selifaka kokunye okurongi obungayitshela ukuthi nakhona uyokungene kona ngithi kunjalo. Okay kunjalo njengamanje soya sibone ukuthi siyamthola masimthola mayekhona ukuyiphendulela uzoyiphendulela sokhuluma naye khona la kwiNethezeka TV. Wena mbukeli iba nathi njengamanje sisazama ukuthi simthinte njengamanje. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya ngoba sishilo ukuthi sozama ekuthena ukuthi sibathole sikwazi ukubathola sikhulume nabo khona la kwiNethezeka TV. Okubalekile ukuthi udaba suluze luphelele lungashodi udaba. Kumnandi ke uma kuya ngokuthi inkulumo izophelela kunokuthi inkulumo ingapheleli ngoba lokho kwenza ukuthi kwesinye isikhathi singakwazi ukuthi sifike esiphethweni sodaba kodwa udaba maliphelele siyakhona ukuhamba size sifike esiphethweni sodaba makuya ngokuthi umuntu uyasizakala sazi ukuthi usizakala kanjani. Le iNethezeka TV sinayo udadewethu njengamanje inamba yokuqala sesiyitholile sizokwazi ukuthi sixoxe naye loyo esobe sikhuluma naye udadewethu ekwazi ukuyibuzela ephinde eyiphendulele. Ilokho okubaleke kakhulu. Ake sizame sibone ukuthi siyamthola masimthola sikhuluma sifika phi naye khona la kwiNethezeka TV. Asenze kanje njengamanje sibone ukuthi siyamthola yini. Yebo bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti. Siyaphila mfowethu. Ukhuluma noMzothula Shembe la kwiNethezeka TV. Okay bhuti. Yebo mfowethu. Kunodadewethu osibhalele la okwenzeka inkinga ethile before. Ngicabanga ukuthi uyalazi udaba lakhe uma wengane kakhulukazi kamfowenu umfowenu omdala. Ngilalela. Yebo mfowethu kukhona isimo esenzeka lapha ngo2022 yena ngokomthetho ufuna ukudlulisa udaba ludlule kuyena kodwa akakwazi ukudlulisa engayitholanga impendulo kakhulukazi kuwena ngoba nahlangana nomndeni kodwa wangakhona ukuthi ekhululeke. Ngilalela. Yebo mfowethu ngicela ukuthi Khuluma wena yazazi nokhuluma nobani? mina angithi umfo ukuthi ngikhuluma nobani ngicela ukukhuluma naye yena uzokwazisa ukuthi ukhuluma nobani ukuze yena ngibona ngathi ufonele inamba wrong. Ngoba ke umfowethu akekho umfowethu bafowethu nje umuntu umkakhe akekho umfowethu nomkakhe. Cha hayi ukuthi umkakhe uma wengane yakhe. Uma wengane yakhe uma wengane ngicabanga ukuthi bebezama wele ingane elagcina lenda lelinye kwasale lodwa. Okay mfowethu ngicela ukuthi ukhulume naye njengamanje ekubingelele wena ube neimpendulo kulokho nje ngoba ukudlulisa mfowethu udaba asifuni ukuthi udaba lize lifike la engahle lifike khona ingakho sithe asikuthinte uyikhulumele naye. Usakhona ngithi? Yebo mlalela mfowethu. Okay Nkosazana nangu ungayikhulumela naye. Unjani? Ngiyaphila njalo. Niyaphila. Ukhuluma nomama boy. Bani mama boy usiyami. Yabo ngididekile. We op.
yebo ukhuluma nowe. Awukwazi ukudideka ukukhuluma nentombi kaCobra. Mhlawumbe ufuna ngize ngisho njalo. Ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi ngo-2022 noma ngasakhumbula ukuthi bekunini ukuthi ubona ukuthi uzuku-right ukuthi uzungibize ngegama o-right ke. Okay, kusho ukuthi uhlela ukwenza ke lokho wakwenza. Okay, ngicela ukukhuluma nawe. Lento owayenze ukungidlwengula iyangilimaza kakhulu opa. And uyazi ukuthi umndeni wabizwa wakhuluma. Linda ungangena emlomeni ngoba wazi kahle ukuthi yonke leyo nto leyo wayenza. Ungaloku ungena emlomeni bengafuni ukukubiza ngegama kodwa ufuna ukuthi ngize ngibize ngegama ngisho uzozwakala ukuthi wo ngithi mina kuwe yonke lento wayenza iyangilimaza because angazi ukuthi wawuyenzelani manje ngifuna ukukubuza imibuzo opa. Uyazi ukuthi umndeni wabizwa wahlala phansi wawulokhu ukhekheleza ukwazi uzuvuma ukwazi uzuxolise kimi namanje ngisayibuza ukuthi kahlahlwa ukwenzelani. Ngicela ukuthi ungiphendule nje ukuthi yini ayikwenzisa lento opa ngase ngikwazi isikhathi eside ngihlale nawe isikhathi eside yini yenza ukuthi ngale lala ngicabanga ukuthi wena ulale nami. Yabona mina angi-understand ukuthi noma mhlawumbe unenkinga nalo mina nawe sasikhulumile sakhuluma wafika uCobra ekuseni wathi wena usuku manje ukuthi manje masuqala phansi futhi uthi ngakudlengula futhi ngoba lento washo ukuthi wayitshela uCobra ngoba la uCobra wayekushaya futhi qala phansi kwenze njani manje. Uyabona ukuthi usaqhubeka ukuthi uqamba manga uyakhumbula ukuthi wafika ungakhuluma manga asekho isidingo sokuthi uqamba manga. Mina manje sengingaqhubeka necala ujeze licala lakho icala lokudlengula aliboli sidalo nginayo necase number ungazenza isilimo. Inkinga uzenza isilimo awukwazi ukukhuluma nami. Inkinga ukwazi ukukhuluma nami awuxolisi futhi kimi yini ungiqambela manga. Yini engakwazi ukukhuluma nawe ngoba ngakhuluma nawe ekuseni. Wakhuluma nami ukuthini? Ukhulumelana manga ngoba wathi wena ucabanga ukuthi uma ngithi ngizomtshela uCobra wathi wena ucabanga ukuthi uma utshela umusi uzovuma ukuthi niqhubeke nithandana. Uyakhohlwa ukuthi wena ngathi ngikhuluma nawe ekuseni kwami nonkonzo nje. Uqambelana manga uqambela ina manga ngoba wathi mawuqeda ukwenza lento wayenza waphuma wahamba uyabona ukuthi ufuna ukujutha umngane wakho. Hey awukwazi ukukhathala ungakwazi ukukhuluma nami lokho angigcina ngale lasuku uqeda kungihlukumeza uwogcina nje umuntu ongakhathala awukwazi nje ukukhathala manje nje sizokhuluma. Wayi kahle wayi uthi mina ngakuhlukumeza ngakubamba ngekhaya. Wena ucabanga ukuthi awungihlukumezanga usuku bonke oba ngakulwisa wazi kahle ukuthi ngakulwisa waze wanqoba sewuphelele utshwala ngabo 4 udropile. Okay. Udaba lukanjena ke ngiyabona ifoni useyidropile kodwa ke simtholile elinye iside lakhe emake kukhona la ethi khona wena kukhona la ethi wathi uzomtshela ubani ubaba kaBoy wathi yena usazoqhubeka ukuthandana naye naxoxa yini khona izinto enayixoxa ekutheni azaxoxa into wayeyikhuluma mangabe ngikhala ngikhuluma naye ngixolisa ukuthi phela makukhona ngimenze kona okurong ngiyaxolisa ngizomtshela ngikhala na ukuthi ngizomtshela kubaba Boy. Impendulo yakhe wathi ke uma ucabanga ubaba Boy mawumtshela yonke lento yokuthi ulale nomfowabo nisazoqhubeka nani thandani yingakho manje ethi ke ubaba Boy wenza ngathi mina ke uzongishaya kakazi uyamsukela ubaba Boy ukube ngangafuni ukumtshela ngangeke ngize ngimtshela kodwa ngamtshela ngoba ngangazi ukuthi yonke lento le ingihlukumezile angiyazi futhi. Okay ubaba kaBoy kuyavela naye ukuthi wayenesandla mhlambe mayikuhlukumeza lapha nalapha. Okay ngifuna ke ukuthi emva kwalokhu okwenzeka kuwena ngabe kukhona yini la khona owathuka wena usuhlukumezeka ngayo lento eyenzeka kuwena usuhlukunyezwa uyena ubaba kaBoy noma ingapheli kuyena emlonyeni mayikhuluma. Yena ngeke ngize ngimqambela manga waqale wathula waba nje kahle waba nami. Kodwa emva kokuthi mina ngithatha isinqumo engasithatha bekasihambe ukukhuluma noma bekakhuluma mina bekangakukhulumi kimi noma aphuzile bekangakukhulumi bekakusho nje ngaleso sikhathi nakhona lento ukuthi mahleka asho ukuthi cha lento uyangihlukumeza ukuthi nokuthi izinto ekanjalo kodwa ke ingihlukumeze manje sengimiyekile lapho bese hamba etshela wonke umuntu etshela ngisho intombi zakhe zingifonele zingitshele yonke lento zingitshelana kwakuthi ke vela hayi angisumuntu okhulumayo futhi nje ngangenandaba naye ngoba lento ayikhuluma uyayazi vele watshelwa yimi. Wena mawubuka kumanje isiphi isinqumo ozosithatha ngoba nakho ukhulumile naye manikhuluma naye kukhona la ningafiki khona odabeni nisazohlala nikhuluma noma nihlele nikhuluma. Ngizophinde ngizama ukukhuluma naye kodwa uma ukuthi vele usaqhubha wona lento le ngizoqhubeka ngimbophise
njengoba ngisho ukuthi lokho engangikusaba eqaleni ukuthi ingane zami zincane manje sezikhulile noma sebengangibulala bethi bacisha ufakazi angisenandaba ngoba iyona into abayithembile leyo nje bawocisha ngami ufakazi akekho ufakazi bese yaphuma. Kodwa besifisa nje ekutheni ukuthi uma usizakale kakhulu kwi-counseling baningi abantu esingaxhumana nabo for i-counseling kudlule kukho konke la udlule khona ngoba igcineni ziningi izinto othi wena usungene kuzona bungangenanga kuzona ngoba uthi uzama ukhohla lodaba uthola ukuthi uyaphuza emva kwalokho egcineni masusopa uphinde ubuyele ulikhumbule lodaba liphinde likuhlukumeza wena ikuphi ofisa ukusizwa kona akusho nje abantu abasibukayo sikufihlile kodwa ukuxhumanisa nabantu abaseduze abangakwazi ukukusiza mhlawumbe eMpumalanga noma khona la eJohannesburg kodwa kakhulukazi ngala usebenzela ngakhona singamisa kanjani? Engadinga ukuthi ngicela ukuthi ningisize kukho ngiyadinga ukuthi ngithola abazongeluleka ngokwengqondo because ngahlukumezeka kakhulu. Into engihlukumeza nje kakhulu yonke lento mayibuya ngize ngiphathwe na-ICS because ngivele ngikhumbule umntana amakhala. Akhala ubusuku bonke wakhala kakhulu and ngangakandluli naseyinhlungwini zokuthi ngiqeda kushonela umntwana konke nje kwasekuza ngokulandelana. Mangathola mhlamba abantu engakhuluma nabo ngabahle. Okay, kunjalo sibonga kakhulu Nkosazana ngesikhathi usinike sona nokuthi uyijube usondele la sikhona sinethezeka TV senza isiqinisekiso ukuthi siyafika la ungumele sifike khona. Mbuke lapha ekhaya ezinye zezinto uyayusize uwazi ukuthi uzosiza kudlule lapho ngoba egcineni yabona ukuze ungene kakhulukazi kuphuzo oludakayo kungagcina sekuhlukumeza kwabona futhi abantwana ngokuthi uma mhlawumbe usengene kakhulu uthola ukuthi nobudlelwane afisa ukungena kubona akasakwazi ukuthi ehlale kubona ngenxa ukuthi kunesici esenzeka before impilweni yakhe. Njengamanje into ongasenzela yona nawe ungasibhalela i-email yethu ikhona kwahlanethezeka@gmail.com uphinde usilandele inkundla zokuxhumana Facebook page sikhona inethezeka TV sikhona ku TikTok sikhona nalapha ku YouTube. Lo daba lizoqhubeka ngokuthi nawe mawufuna ukufaka isandla la engasizakala khona umntwana egcineni ekwazi ukululekwa nangokwengqondo mase kuyabonakala ukuthi esimene sikanje yena udlula kanjani. Silandeleke. Igama lami ngingumzothule ngwakashembe isibongo. Kumafafuke njengedengabani isamba nesapho umnkosi angalala. Maqedo lala bafazane. Unogwathiza ukhudla khudla uthi mawuvimba ngala uthuka usungale ayiphinde ibonane. Yepha.